Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Macele Mseleku. Yey baze bajola ke umamkhulu nobaba Mseleku. Wafika ku-Abonge abantu abadala besathi bayagodola beyimboza ngengubo besingakaboni ukuthi kuzokwenzakalani kwavele kwangena u-Abonge. Ayikho-ke serious le video ngoba ugesi usuhambile. Duma i-generator akukho mnandi. Mina bengizonitshela nje ukuthi umamkhulu maye-happy bantu vele kube ngathi ingane encane. Angazi uvele benale glow nje evele yenzeke same time. Bebebahle-ke ufikile u-Abonge uzokhuluma indaba ye-matric dance. Simzwile u-Abonge nobaba Mseleku bazwana ebala-ke izinto zakhe eziningi. Cha, ngifuna ukuqamba amanga bengayinakile indaba ka-Abonge ne-matric dance. Mina bengibuka nje injabulo kamamkhulu nobaba Mseleku behleli nje. Bebekudinga ngathi bebengasala nje bobabili u-Abonge wabuye abuyeke ngesinye isikhathi ezokhuluma nge-matric dance because ugesi uhambile uphelile. Ugesi uhambile ayizuzwakala kamnandi le video. Bengifuna nje ukuzonichomela kulaba abangakayiboni. Umamkhulu nobaba Mseleku baze babahle baze bayi-happy yaze yamnandi into yabo. Kodwa empeleni ngazizwela ukuthi bayasithakatha nina. Phela into esibajabulele yona sibone uMacele nobaba Mseleku besmayila yabona nje babe naleya nto leya phakathi kwabo. Ayikho-ke serious le video. U-Eskom usungiphoxile wathatha ugesi angisakwazi ukuqhubeka ngibala ezinye izinto ngoba bengithi nginikeza nje amanqampunqampu ka-episode 5. Ngiyacela-ke ningacasuki vele ikhanda lami liyaduma mase kuhamba ugesi. Manje into ezongicasula-ke ngizovele ngenze ukuthi ngidunyelwe yikhanda kakhulu. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.